Ngibingelela bonke abanini emakhaya okufinyelela khona imbeleko. Obingelelayo ubaba umfana wepiki. Igama lami nguBonkosi Patrizwe Mhlongo, ngidabuka eNquthu, la engidabuka khona. Ngokuzalwa-ke la ngizalwa khona ekhaya komama. Mina ngizalwa yonke indawo naseZimu kusekhaya komama, naseNquthu ukuphi kusekhaya komama. Kodwa nje uma wami udabuka eZimu la dabuka khona, wasekhulela futhi ngapha eNatal, ingakho ngisho nje into efana naleyo. Okay mfowethu. Ngike ngezwa before ukuthi uke wasebenza noMtshengiseni nebhova likaDikadika. Ungasichazela kabanzi ngohambo lwakho kule ndlela leyo yokusebenza noMtshengiseni noMgqumeni. Bokunjani umsebenzi wenu between bonke boyi-two? Uqala kwami ukungena emculweni emakhaya le kwelakithi eNquthu, eze kubaba engangiphila phansi kwakhe, ngilusa kwakhe, kwakuthiwa ubaba ukunene. Ubaba ukunene wayeshada ngaleso sikhathi. uMtshengiseni wayengakadumi, wayengakaveleli, engakaziwa ndawo. Wafika nedemo ekhaya ezogida emshadweni walo baba. Hhayi, nami ngafike ngayijabulela, ngihamba neqembu lami lengoma semakhaya. Kwathiwa angibavulela inkundla, kube yimina obavulela inkundla njengomculi wendawo, umfana omncane wasendaweni. Ngabavulela inkundla-ke, futhi ubhuti uMtshengiseni wasebuka ukuthi hhayi, lo muntu ogida kahle kangaka ngabe mhlampe uyafunda wenzani. Kwasho ukuthi emakhaya bengafundi-ke, bengumuntu obehleli nje. Ngamchaza wathi bhuti angifundi, wathi asihambe mfana uyokwenza lento eGoli siyozama. Wayesenedemo le-albhamu yakhe kwakuthiwa Inkosi uShembe. Nangempela sahamba senza sakhuphuka naye sayeGoli, ngafike ngagida kancane lapho-ke kule albhamu ethi Inkosi uShembe. Yayingakaphumi ukuthi mhlawumbe iphume isabalane kuyo yonke indawo, kwakuseyi-albhamu nje, idemo, naye safuna ukuxhaswa. Kwaye leso sikhathi-ke maye ejabulisa obaba le emakhaya, ubaba uSixhobo naye, ubaba ukunene. Ubaba uSixhobo wayephethe uMtshengiseni, wayemngane nobaba ukunene la emsebenzini wamatekisi. Kwasho ukuthi mayeze emshadweni uMtshengiseni wafika watholana nalabo baba bobabili. Ubaba uSixhobo wasemsiza, kwawubaba omphathayo. Manje nami mangicuphile lapha esasicuphe ngakhona koDenver, ukuthi ukuPetriza, ngiyaphetriza nabo. Ezinye izimo zempilo angikhona. Waze wangithatha ubaba ukunene, wathi ngcono usukele eThembisa uyophetriza le. Sengishawa i-distance-ke manje ukuthi ngisuke eThembisa ngiyophetriza le, ngenxa yesimo somhlaba. Funa ngibeke eqonde ngenxa nje ukuthi isimo sabhuti sasingakami kahle. Ngagcina ngumuntu ohlala eThembisa-ke, okuthiwa kukhandwa iy'ngane kaMgoza khona. Ubaba uSixhobo naye ubaba ukunene bathi bazokhanda amakampani awu-2. Ubaba uMgoza wakhe yakhe, ubaba uSixhobo wakhe yakhe. uSixhobo kubaba Mpungosi, bengezwa ngisebenzisa lelo gama kakhulu, ukuthi ngisebenzisa ngoba igama elijwayelekile. Uyothi omunye uSixhobo ubani, ubaba Mpungosi obephethe uMtshengiseni. Bakhe ikhampani boyi-2. Lo munye waphatha abesimame, lo munye waphatha abesilisa. Lapha ekampanini kababa uSixhobo kwakhona uMtshengiseni, kukhona uSkep. Ngapha kwethu kwakhona uSizakele, kukhona iqembu kwakuthiwa uSibali Bethu. Kwase kuthiwa sakhe-ke thina iqembu kwakuthiwa iy'ngane kaMgoza. Salakha-ke iqembu iy'ngane kaMgoza. Lapho-ke ibhovela ngithola khona, la ngithola ngisebenza, lingithola kuy'ngane kaMgoza. Mfethu usuka kude kabi, usuka kude. Une-albhamu yakho Nceba Lendoda. Boyi-first albhamu yakho noma kukhona enye i-albhamu ngamuva kwaleyo? Ikhona ama-albhamu cisha awu-2 emveni kwaleyo, ngoba i-albhamu engiqale ngayo ngisebenzile-ke nebhova. Ukusebenza kwami nebhova sasebenza. Lingithole lona ngisebenzana ngo-2007. Sanyuka njalo, ngisebenzana ngo-2007, sanyuka njalo. Sasofika ekhothameni kwakhe ngo-2009. Ngo-2009-ke angangabe ngisaqhubeka namaqembu amanye mina kaMgqumeni. Ngavele ngaphuma, mayeqeda kufihlwa, ngaphuma ngayokwakha iqembu likaBobo. Ngo-2011 ngangikhipha iqembu lami okwakuthiwa iZiggy. Elesibili kwaba iqembu lesibili elalikhuluma ngokuhamba kwebhola. Isihloko nje sathi siyakhumbula bhola. La maqembu awu-2 awavelanga.
kuze kwavela lesithathu elalithi impilo imnandi ngezitha yayithi ngamthola ka-Facebook emveni kwalapho kuleli ngamthola ka-Facebook kwase kuza le nxeba-ke shuthi inxeba i-album S4 kuma-album yeah. So le album le yesithathu yaba yi-hit kuwe empilweni yakho noma khona abanye yebo lethi ngamthola ka-Facebook ya lethi nje ngamthola ka-Facebook kuyona engaqala ukuvela ngayo kwase kuzoza eyayithi Isikhothane sengiphazamisile Espaki inxebe leSpaki khona eyayithi Isikhothane phela yena Isikhothane eyaduma nayo yayilandela le eyayithi impilo imnandi ngezitha bese kuzoba inxeba-ke lika-6 mfethu ama-album akho ngiyawezwa mnandi bengwamamele nje iviki lonke leli ngimamela ama-album akho hayi mfowethu ingoma zakho zonke zimnandi ayikho nje ingoma engathi makabobo ayikho mnandi and into oyenzayo uyabakhuthaza nabanye abantu abaculayo ngendlela obona nombuka nje amavidiyo wakho wonke ngamavidiyo asezingeni eliphezulu siyabonga njengoba abaculi manje siyabona nje abaculi abaningi bayathukana babecubula bayenza zonke lezi zinto lezo wena ukhona yini umuntu oqwebhana naye nje ku-music umculo kaMaskandi unomnsizwa phakathi akekho engingathi ngiqwebhana naye umculo wabo abantu bayawazi ukuthi uhlile sukela ngoqala bungathuki umuntu ungadlali namuntu kodwa ngikuhamba ukuthi nami ngihamba nezinye insizwa lapha ngeke ngadlala nomthandeni igcoka melisha nakhe edlala nami nje lapha ezethingi neHlivethi ishibele zami ethi neHlivethi nami ngimbuyisela ngithi akeze kimi ngizomfundisa ingoma ukudlala lokho sikuthola endimeni kusuke amancoko nje ngoba umdlalo umculo kaMaskandi uyafuna ukuthi kubuye kudlala okay no siyabona nje ukuthi umdlalo leni owenzayo sometimes abantu basuka bewujabulele futhi nabanye abantu basuka bewuthathe ngale ndlela yokuthi khona becabanga ukuthi vele liyalwa yabona so ungathini abacabanga ukuthi khona lento akusunga umdlalo liyalwa ungathini kubo engabaqinisa ngakho nje ngathi abalandeli noma abathandi bomculo ngiyanicela ukuthi ikakhulukazi noma ungaliseka iqhawe lakho lento ithathe njengebhola njengoba unokuseka iChiefs useka iPirates noma kuthiwa ime kanjani noma kuthiwa uyadliwa uhlala ukhona kuwo nawe iqhawe lakho ungalilahli uhlala ukulo kodwa umdlalo understand ukuthi phela la semidlalweni umculo lo ufuna usunandise ngayo yonke indlela noma kukhona amagama okuthintana kuze kugcina abanye bephatheke ngale ndlela ukuthi mhlambe kuyaliwa kodwa nje isigcino kube kuyaliwa phela ngabe sekwabulawana ngabe kuyashawana khomba khona ukuthi akuliwa qhutshwa wona umculo ukuthi kiwe phambili hayi ngiyakuzwa mfowethu azi kunento futhi eyenza abalandeli bakho baba-worried kakhulu mfethu ngendlela isithombe savela ngakhona kumabona kubo-Facebook kuma-social media angazi kulinyazwe ngabantu bekushaya ngamatshe ungasichaza ukuthi kwenzakalani kuleyo ndaba lapha baphatheka kakhulu abantu abangikhonzile nomndeni wakithi nehlobo nabangani ngesimo nje sokuthi-ke mangakhuluma nje iqiniso phambi kwaNkulunkulu akukho kwakubanga ngathi nje kwaba yibhadi lami ukuthi ngithinteke ngishawe ngabantu ngoba namhlanje ngisho khanjwa emakhothi babaleka abantu labo kufana ngabe phela mawugangile nakukhona isono wasenza ufuna umvulo wecala abe khona akho khona azokubopha phela ujeje into ekhona kodwa lapha ngendlela okwenzeka ngakhona ngathi nangifika nje ngemoto ekseni kwakungo-9 nje kanje ngiye endaweni okuthiwa isifana vini ngihlala eCapton Park mina ngidrivile nje ngayoshona khona le angiyanga-ke ngale ndlela abantu abasho ngayo kuthiwa wayofuna imali yakhe wayokwenza ngangiyobona omunye umfowethu owayengilungisela amabhuku omsebenzi aphinde angenzele izinto zami angithungela izinto zami zomsebenzi kwathi lo mfowethu ufike ekseni mfowethu kuney'ndawo futhi ey'tholakalayo ngayo uyabo ngasuka ngayoshona khona-ke lapho
ekuseni ngabona yini nje ngoba ngamtshela wathi angifike ngolesihlanu ngathi engikhona ukufika ngoba ngiyogida eDavidton ngomgqibelo ngafika ngesonto ekuseni ngoba into engifikisa khona ngithi ngiyamfonela ngifuna ukuthatha amabhuku omsebenzi ngiyamfonela ifoni yakhe iringa kuphela ngase ngithi hayi ngoba ngiyazi emkhukhwini la ahlala khona awuthi ngidrive ngiye khona mangifika khona emkhukhwini ngifike ngibuze komunye ufisi wokuqala ukuthi awu sawubona sisathi yebo njani ngithi ubhuti ubani lo nokudayisa la mhlawumbe adayise noma imkhukhu uphi ngike nambona athi usizaya ngaze ngimbona ukuthi usuthengiwe lo mkhukhu lo ngiyixoxela nje athi hayi awukathenga ngithi ngifuna ningidayisele omunye athi ungabuza kulo phambili wesithathu hayi mangiya kulo sisi kulo mkhukhu wesithathu ngifike ngithola omunye usisi ngithi hayibo anonginika nje nami indawo ngize ngokunye ngize ngamabhluku kodwa sengibona indawo ngithi anonginika njalo nami indawo bafuthu ngiyayifuna indawo mayitholakala usuthengiwe lo mkhukhu lo sisi kusho ukuthi ukhuluma isiPutukezi akakhona ukungizwa athi hayi mawufuna indawo nayi indoda yami awuthi ngiyibiza ayimemeze indoda yami mayifika indoda yakhe ithi sawubona ngithi yebo mfowethu njani ithi udinga bani khona umfowethu engimdingayo la mfowethu kodwa sengisala sengibuza indawo nje khona la ukuthi indawo iyatholakala athi umfowethu hayi mana nje kanje ngiyabuya umfowethu avela ashaya impempe mayeshaya impempe kuphuma wonke umphakathi shawe nje kanjalo akho ngabano akho fuseko akukho kubi ngishawe shuthi imoto ngishiye kulo yami ngifikile kokuqala yabo ngishawe ngizama ukuhlehla manje ngibona ukuthi nangemotweni izolimala hayi ngishone phambili hayi bengishayeke nje bonke abantu kodwa akekho noyedwa waziyo ukuthi ngangishawelani ngoba bathi mayefika ebuze amaphoyisa atholakele bathi hayi ubetshontsha ingane athi amaphoyisa iphi iphoyisa emotweni hayi ayitholakali leyo ngane beyitshontsha abanye basho ayikho nengane amaphoyisa-ke athi hayi sothatha istatement-ke kini hayi ngihambe ngiyolaliswa-ke esibhedlela mangilaliswa esibhedlela ezobuya amaphoyisa athi azofuna istatement awasatholi muntu sebalekile abantu bavala okay till namanje abaze bethole muntu uhamba lokho lubenzima kakhulu futhi emculweni ngike ngiyazi uke wadubuleka mfowethu ngaphambilini athi impilo yakho nje khona lapho engahambi kahle or umsamo wakho khona lapho ungahambi kahle ngasicathi khona wayenzakalani futhi uzodutshulwa ngabantu nami ngafisa umsamo wami kuba uNkulunkulu yangikhanyisela ukuthi ufuna ngabe ngenza njani ngoba sekuvela izinto engingazazi ukuthi ngayimisa kanjani lapha-ke kufike enye insizwa kwakulesibili ithi insizwa enye ngikhonzile ngiyazalwa mfowethu le Pitori sacela siyocosha amaqatha nje sobabili le ePitori engithathe nje futhi ngishiya imoto yami ifike la ngithathe sihambe siyoshona khona ePitori masifike ePitori ihamba nabafowethu nje abathathu ihamba nabafowethu abathathu yimi-ke kakhona masifike sifeshisa inyama lapha ePitori sihlale nje ejardini ngaphakathi bese hamba yena mfowethu ethi hayi mfowethu awuthi ngiyothenga enye inyama la khona abafowethu abazofika la ngifuna ukuthi uma befika sithi mase siyihlale siyiphuzela ama-drinks ngabe sengisukuma sesidla abatholi inyama ikhona ahambe ayothenga inyama ukuphuma kwakhe ufika imoto ipholo elimhlophe malifika ipholo elimhlophe mina ngiyitshethi labantu la akathe lo bazofika xa befika abantu bekhulule ngenduku kuphela bekhulule ngenhlamvu kuphela bekhulule ngenhlamvu silimale lo mayebuya yena lo obeyothenga ubafica basadubula afike-ke nawo agadle kubo laba bantu ukuze sikhona ukuthi-ke mhlawumbe bexegise bekhona nokuthi bebaleke-ke lo omunye kamshaya-ke akwazi ukuficwa amaphoyisa-ke lo amlimaza kodwa nje isigameko sokuthi ngilimali kwaba into elula nje kanjalo ukuthi umfowethu ungibizile ungithatha la siyonza inyama sengifike ngilimala kodwa kusuye owayenza ukuthi abantu bengilenzi kusuye so emculweni lento affecte kanjani mfethu ukuthi ngaphi yalimala ngaphi yacula and ikulimaze kuphi uhambo lwakho lento leyo ingilimaze kakhulu la emculweni ngoba ngiya ngibona uma ngehlelwa izimo khona la ngibambezeleka khona ukuphusha umculo nokuthi uyofika la ngifuna ufike khona umculo wami abantu bawuthanda kakhulu kodwa uma kufuneka ngiye emcimbini la kuyohlangana khona abantu
angibizwa khona angikhona ukufika mina ngenxa yezimo ezithile angazi noma yilo londluzela iminyama noma ilo moya ukuthi umculo uthandwe kodwa mase ufuna uyosebenza ubuyisa imali angikhona ukufika khona lapho nami angazi yini inkinga ngoba ngilimala ke ngiyavaleleka ezintweni ezifana nemicimbi ngiyavaleleka ezintweni zokuthi ngiphushe umculo wami nami ngisho ebantwini angisathembi umuntu sengigcine ngisazi ukuthi ngizothi ngiyalapha ngifike ngilimala ngizothi ngiyalapha mhlawumbe ngakhela uZulu noma umuntu engibiza angisakhona ukuba umculi nje ngiqonde sekukwenza ngoba lento ikhona phakathi enhliziyweni yami. Ayifethi ibhlungu lendlela oyihambileyo kune-album ethi le inxeba lendoda yathengisa kakhulu yathengisa kakhulu le-album angicabanga ngoba ngathi yatrenda nje nale ngoma ethi yathengisa kakhulu umsakazi wami noma-ke ngaleso sikhathi umculo ngangayiphathele mina ezandleni zami ngoba angitholanga lutho ngayo akukho engakuthola kodwa nje yona yathengisa nabantu bayakhombisa ukuthi bayisupportile kodwa ngoba umculo-ke wawungekho ezandleni zami ngangayiphethe angitholanga lutho lesikhathi sisahleli phezu kwengcindezi ungcono umculo ukhululeka manje thina besifike ekuqaleni uphathwe ungazi lutho ukuthi mhlambe yime ngaliya wena ucula kuphela uma unikwe lo 2000 ukuthi uyokondla iy'ngane ujabulisa iy'ngane kuphelile. So emculweni mfethu ubani inspiration yokuthi ungene emculweni ngoba ngendlela ochaza ngayo ukuthi wasuka emafamini wezegoli ukhona yini umuntu wakunikeza inspiration ukuthi khona ulandele yena unyawo lwakhe emculweni? Cha-ke kwaba uthando lokuthi sikhule emakhaya siyabantu abagida ingoma nento ikhona egazini kimi noma yenze omunye umuntu bengiyithanda nami ukuthi ngingayenza ngifuna-ke ngisondele impela ngakena kakhulu ngaleyo ndlela. Hayi kuma-social media utholakala kuma-social media Facebook, TikTok, Instagram ikuphi la utholakala khona ma abantu bekufuna for ama-booking or kunendala abafuna khona uzobacula? Ngiyatholakala kwa-WhatsApp, ngiyatholakala kwa-Facebook, ngiyatholakala kwa-Instagram, ngiyatholakala kwa-TikTok, ngiyatholakala ngugogo nje umfana wepiki kuzo zonke lezinto engikhuluma ngazo kuzo zonke nje zokuxhumana. Ma ufuna ukungibhuka-ke ngiyatholakala enambeni yami ka-063 654 7048 063 654 7048 063 654 7048 lawo manamba uthola uBobo straight ukwazi ukukhuluma okufunayo ukuthi hayi mhlawumbe ngivakashele ukuthi senze ukuthi noma nakho umcimbi endaweni ethile uyangithola futhi ngumuntu nje okhululekile omphendulayo umuntu. Then kuma-Spotify nakhona music uma befuna i-download khona lapho music yakho kuma-Spotify nakwezinye indawo? Kuma-Spotify kuzona zonke iy'tolo za-online ma ungena nje naku-YouTube uqobo ma ungena ukuthi Bobo Mfana Wepiki avele onke ama-album kaBobo ko-Spotify kuphi nakuphi la okutholakala khona umculo wa-online uBobo Mfana Wepiki ukhona noma-ke ama-album amanye akudala engakangeni kodwa nje ngisalwa nakho ukuthi egcine nawo bewathola abantu ngoba banokungihlupha ukuthi hayi safuna ama-album akudala owawenze ekuqaleni suka phela ukuthi manje angawafaka kodwa nje akhona azophinda etholakala manje njengoba siku-2025 ikhona i-album yini osuyishuthile manje or khona i-album osuyirekhodile for 2025? Njengamanje nje ngikhuluma nawe umsakazi wami ngisestudio ngisestudio impela nje umuntu ophekayo ophekela ukuthi makushaya ubhudi funa abangikhonzile bejabule nabangangikhonzile ngiyabacela bewulalele umculo wami ngoba phela ngesinye isikhathi omunye umuntu usuke engakwazi hayi ngoba engakuthandi kodwa usuke engangazi nje ngawo nongangazi ngiyamcela nje impela hayi kuBobo Mfana Wepiki uzofika athola ubumnandi athola impilo ngiyakha lapha kuloya mculo ngiyakhuthaza kuloya mculo ngiyafundisa kuloya mculo ngiyaqinisa kuloya mculo sengishola ukuthi umuntu into ayifunayo noma engalaleli ingoma zami zonke noma ingeke umchazi yokuqala kodwa ngeke ey'ngomeni zonke eziwu-14 kuthiwa ayithole yakhe ingakho ngicela nje bafowethu kule album ezayo ngiyacela izandla nje kakhulu.
So ungakhona nje ukushaya nje ongamaline okuyi-2-3 nyana kule album entsha, or awufuni ukuthi abantu bebeyazi kwamanje ufuna bashaye nge-surprise? Hayi, ngeke ngibafihlele ngoba noma isidingo-ke ngingasiphethe kodwa ngizosho nje ngomlomo ngoba ngiyabathanda abantu. Kulo nyaka ngoba ngiza nje ngobhuti bazoyithola ingoma ekhuluma ngesimo sami esenzekile empilweni yami, njengengoma ethi ngidlule entweni enzima awungingazi ngidlule kanjani, ngidlule entweni enzima awungingazi ngidlule kanjani, awuNkulunkulu namandla, awuNkulunkulu namandla, ngithi ngwenyamula amandla, ngithi ngwenyamula amandla. Ingoma enjengalezo abazoyithola abantu beyilindele nje, bayazi abantu ukuthi kuzona zonke izinto uNkulunkulu uyena ohamba phambili. Ingakho na udlulile eziningi ufuna umbeke phambili, ngoba ngisho ukufika kwethu emhlabeni sifika mayengathanda ukuthi ufike ngeke ufike, kodwa uyena owenza ukuthi sifike. Yingakho ufuna ekuqaleni kokuvula nje amehlo ukuthi simazi uNkulunkulu. Nale ngoma ichaza into enjalo ukuthi kukho konke engidlule kukho uNkulunkulu nje kuphela engimbongayo ukuthi ungivikelile, ngoba kube wayithanda ngihambe ngaba ngaba ukho emhlabeni. Iyazwakala mfethu le ngoma ukuthi ijulile impela, ikhuluma ngesimo odlule kiso, ohambe kiso indlela yakho konke from umculweni, from uzalo uzofika manje. Hayi Bobo, siyabonga ube khona lapha, usinikeze ithuba lokuthi ukhulume nathi. Sizoku-invite ngelilanga ukuthi uze studio sohlala phansi sixoxe kabanzi ngempilo yakho. Siyabonga mfethu ukuthi ube lapha.